wabasekolose chapter 1 sizofunda nje from verse 15 kuya ku verse 23. Wasekolose chapter 1 sizofunda from verse 15 kuya ku verse 23. Ngiphethe ibazami singaphatha elesilungu la ngicela umfundele lesizulu. Colossians chapter 1 verse 15. Yona ingumfanekiso owasikhulula. Yona ingumfanekiso kaNkulunkulu ongenakubona, izibulo lezidalwa zonke, ngokuba kwadalelwa kuyo konke okusezulwini nasemhlabeni, okubonwayo nokungenakubona, nakuba kuyizihlalo zobukhosi, nakuba kuyimibuso, nakuba kuyizikhulu, nakuba kuyiziphathimandla. Konke kwadalwa ngayo, kwadalelwa yona. Yona ingaphambi kwakho konke, nezinto zonke zimi ngayo. Yona iyinhloko yomzimba, ngisho ibandla, engukuqala, izibulo kwabafileyo, ukuze yona ibe ngowokuqala ezintweni zonke. Ngokuba kwaba kuhle kuyo ukuba ukugcwala konke kuhlale kuyo, nakuba ngayo abuyisane nakho konke esenzile ukuthula ngegazi lesiphambano sayo. Yebo ngayo, nokuba kuyizinto ezisemhlabeni nokuba ngezisezulwini. Nani nanikade ningabafokazi nezithe engqondweni ngemisebenzi emibi, nokho manje usebuyisene nani emzimbeni wenyama yayo ngokufa, ukuba animise ningcwele, ningenasisihla nacala phambi kwakhe. Uma kambe nihlala ekukholweni, nisekeliwe, nigxilile, ningagudluzwa ethembeni levangeli elangizwayo, elashunyayelwa kukho konke okudaliweyo okuphansi kwezulu, engenziwa isikhonzo salo mina. Amen. Bazalwane, ngiyafisa ukuthi namhlanje sibuke uJesu njengano uJesu as a sufficient, noma uJesu njenganomuntu ophelele, owanele ukuthi singamdumisa. Amen. So uJesu, bazalwane, ngesilungu kuthiwa he is sufficient. Ngamanye amazwi wanele, ufanele ukuthi thina singamdumisa. La uPaul ubhalela abantwana baseKolose, ubabhalela, siyazi ukuthi uPaulus akayena umuntu owaqala leli bandla, akaze futhi ayeshumayela eKolose, but uyababhalela labazalwane baseKolose ngenxa yokuthi lapha eKolose bekukhona izifundiso kade sezikhona ekade kungezona zeqiniso, kade sekuyizifundiso ekade kuyizifundiso zamanga. So uPaul uyababhalela ke abazalwane baseKolose kuleso sizathu. Labafundisi laba kade befundisa izifundiso zamanga bebehlukene, singabahlukanisa nje izigaba ezine. Kulezi zigaba befundisa ngefilosofi, ikakhulukazi ngewisdom yabantu, ukuthi abantu bathembele kwiwisdom yabo, bebafundisa ubuhlakani babantu, ifilosofi. Baphinde bebafundise ngokugcinwa kwemithetho, illegalism, noma bebabuyisela emithethweni kaMose, lo okade uNkulunkulu esewufulfillile ngoKristu, esewugcwalisile ngoKristu. Abanye befundisa ukushumayela, abanye kade sebeworshipa noma kade sebekhonza izingelosi. Abanye befundisa ukuthi kumele uye kwezinye izinto, mhlawumbe uye ukudla okuthize, uyeke ama-holiday athize, ugcina ama-holiday athize. So zonke lezo zinto bekuyizinto kade ziseKolose. So uPawulos-ke uyabhala, ubhalela ibandla elinjalo ukuthi ufuna ukubavezela ukuthi uKristu wanele, ungaphezu kwazo zonke lezi zinto ezifundiswa yilaba bantu. So-ke bazalwane, uKristu, engizokusho nje ngisaqala ukuthi uKristu usufficient, noma wanele ukuthi thina singamdumisa. uKristu wanele ukuthi abe uNkulunkulu, abe inkosi empilweni zethu. Asidinga ezinye izinto. Siyazi bazalwane, lezi insuku ziningi intshumayelo esezishunyelwa manje. Thina ke lo Kristu esimfundisa la, uKristu which osimtholayo eBhayibhelini. Yet imfundiso esezifundiswa namanje izifundiso ekungezona zaKristu, lo uKristu esimtholayo eBhayibhelini. Ngamanye amazwi, uKristu ofundiswa manje akusiyi uKristu emabandleni otholakala eBhayibhelini. uKristu nje ngingambiza ngoKristu oFather Christmas. uKristu olinde ukuthi abazalwane abanikeze ama-blessings athize. uKristu olinde nje ukuthi abazalwane bagule ukuze abanikeze i-healing.
uKristu nje ongazi ukuthi ongenandaba ne-salvation yomuntu. uKristu nje omenyezelwe namhlanje we-health and wealth, noma uKristu nje oma-riches ukuthi abantu babe nemicebo kuphela. Akusiyena uKristu lo odinga abantu besinisiwe, odinga abantu bephendukile ezonweni zabo. SekuKristu manje bazalwane ongenandaba, noma ngathi uyakholwa noma ngabe kuthiwa ukholwa, as long nje yena ekunikezile everything oyidingayo. Abantu beza kuKristu ngoba befuna izinto ezithize. Lo Kristu oseshunyelwa ngesikhathi samanje. Abantu bayabeka amathende. Hallelujah. Amen. Abantu bebazalwane sike sibone ukuthi bayaphuma bamise amatende. Kodwa ematendeni uthola ukuthi uKristu oshunyelwa lapho akuyena uKristu osindisa umuntu. So uPaul ke lapho le ncwadi uyasiveza ukuthi uKristu is sufficient. uKristu wanele ukuthi simdumise. Ngaziphi izizathu? Sinezathu ke engizibekile la eziyisithupha, ezo-6. Okokuqala nje isizathu sokuthi sithi kufanele simdumise uKristu ngokuba yena wanele uyifanele indumiso yethu. uKristu okokuqala uNkulunkulu. Amen bazalwane. uKristu uNkulunkulu. Asidingi zonke lezi zinto kade sezishola bazalwane ukuthi kumele sigcine umthetho ukuze sisindiswe. Kumele mhlambe ngoba kade sekukhona kade sebe-worshipa noma kade sebekhonza izingelosi bethi bayaba namaphupho, baba nemibono emithize, bona bezibona mhlambe ba-great. Kodwa uKristu greater than all those things ngoba yena uKristu uNkulunkulu. So-ke uPaul uyabavezela abazalwane ukuthi uKristu uNkulunkulu. Kanjani? Ngoba uKristu uma ufunda uverse 15 uthi yena uKristu uyi-image of the invisible God, noma uyisithombe saNkulunkulu ongabonakali. Lokho kumveza ukuthi yena uNkulunkulu. uKristu uNkulunkulu, he is worthy ukuthi sina singamdumisa. Njengoba sihlangene la namhlanje kuyiphasika, yes, abaningi bayazi ukuthi iphasika uKristu wasifela. Thina namhlanje sizo-celebrate lokho, angithi bazalwane. Abaningi ke bazi ukuthi uKristu uyafa namhlanje, aphinde avuke ngesonto, nangonyaka ozayo uzophinda futhi afe, aphinde avuke nangonyaka ozayo. So abanye bazi ukuthi nje namhlanje sizobulala uKristu. So thina ke namhlanje ngizosho ukuthi uKristu esimdumisayo uKristu oNkulunkulu. uKristu ozile emhlabeni, yes, wathatha isimo somuntu, but uNkulunkulu. uKristu sithi uNkulunkulu ngokuthi simbone enjani? Simbone ngokuthi uKristu okokuqala ubizwa ngamagama afanele ukubizwa uNkulunkulu. uKristu uyabizwa ngokuthi he is God. uKristu uyabizwa ngokuthi he is the Lord of Lords. He is the Son of God. uNkulunkulu uyasho ukuthi before Abraham I am. Okusho ukuthi yena ngaphambi kokuthi abe khona uAbraham, he was there already. Okusho ukuthi he is ungathini uNkulunkulu uphakade, he is eternal. So ngalokho kuveza ukuthi uKristu Jesu uNkulunkulu. uKristu Jesu uyalingana futhi yena noNkulunkulu. Uma ufunda uJohn 10 uverse number 30 uyaveza lapho ukuthi mina I am the Father are one. Shuthi mina noBaba simunye. Lokho kumenza ukuthi uNkulunkulu Jesu abe uNkulunkulu. Mangasho yimi nje leyo nto ngithi mina noBaba uNkulunkulu simunye. We are equal. Ngamanye amazwi ngiyablasphema noma ngiyadumisa abazalwane. Ngabe ngifanele ukukhandwa ngamanje. But uNkulunkulu uJesu yena kwamfanele ukuthi asho lokho ngoba yes, he is God. Yena uNkulunkulu. Ufanele ukuthi simdumise. uJesu futhi wenza imisebenzi eyenziwa uNkulunkulu kuphela. uNkulunkulu kuphela osindisa abantu. uNkulunkulu kuphela othethelela izono. uNkulunkulu kuphela ovusa abantu ekufeni. uNkulunkulu kuphela othumela umoya oyingcwele. So konke lokho kwenziwa uJesu okuveza ukuthi yena uJesu uNkulunkulu. Kumfanele ukuthi simdumise. Akekho umuntu ongathumela umoya oyingcwele emhlabeni ewumuntu. But it is
kuthatha ukuthi uNkulunkulu owenza zonke lezo zinto. So uJesu he qualifies, kuyaqualify ukuthi thina simdumise because uNkulunkulu. Amen bazalwane. So even uNkulunkulu uJesu bekhona kade umhlaba udala. Siyazi uNkulunkulu mofunda uJohn 1 verse 1 kuyavela ukuthi in the beginning was the word was God and the word was with God, right bazalwane. So uNkulunkulu bekhona ngalesikhathi kudala. So awukwazi ukuthi ube khona udale ekugcineni ungabi uNkulunkulu. So it's only God who can create. uNkulunkulu azange anikeze ngelosi thize ukuthi ingelosi mhlambe ayinikeze leyo ukuthi mhlambe ingadala, but unikeze kube uJesu kuphela okwazi ukuthi adala. That is why ngithi uJesu uNkulunkulu. So uPaul emphasize lento because bese kukhona naba worshiper ama-angels. So awukwazi ukuthi worship into ecreative, yethe khona ocreatayo. That is uJesu bazalwane. Ingakho sila sihlangene namhlanje sizodumisa the creator, sizodumisa umdali onguJesu Kristo inkosi yethu. Amen. Abanye beJesu bamthatha njengomunye nje owayezile emhlabeni ukuthi afika aphile impilo ezobe isibonelo ukuthi nezoba example ukuthi kumele thina siphile impilo enjani. That is why benoJesu abaningi, abanye banoJesu babo abamnyama, abanye banoJesu babo abamhlophe babalandela ngenxa yokuthi badidwa nayizwe lithi uJesu uNkulunkulu wathi uzothumela omunye umprofeti onjengana. So base beyadideka yona nje. That is why sinabandla amaningi kangaka adumisa oJesu abahlukahlukene bedidwa ukuthi kwaJesu bamthatha njenga emiyene noma njengomuntu njengabantu bonke owayezile nje emhlabeni ukuthi azophila impilo. Then thina bese sibuka leyo mpilo as an example of which nathi leyo mpilo simayiphila bakuthatha kanjalo bonke. Yethu uJesu uNkulunkulu bazalwane, asikwazi ukuzilinganisa naye. Yena he is equal with God. Yena azange akubone lokho kuyinto mhlamba angayibeka phezulu ukuthi yena he is equal with God. Yethu Jesu uyalingana uNkulunkulu. Asidumisi nje umuntu owazalwa uMaria benoJosepha, kodwa sidumisa uNkulunkulu owehlile wezemhlabeni and he became a man. Waba umuntu wathatha isimo somuntu ukuze thina nawe sisindiswe. That is why namhlanje silapha sisindisiwe ngenxa yokuthi uNkulunkulu wenzile umsebenzi ophelele ngoJesu ukuthi thina sisindiswe kuye. Amen. Amen. So bazalwane sinegunye lokuthi sisho ukuthi uJesu esimdumisayo uNkulunkulu. Asinako ukuduka sifune ezinye izinto ezingasupporta sizi-add ngaphezu kwaJesu, because abanye bayakwazi ukuthi baye emakhaya bayokwenza amanye ama-altare ngaphezu kwaJesu. Abanye badumisa ingcebo yabo ngaphezu kwaJesu. Abanye ba-edda mhlambe i-education bayibona better than uJesu, bayi-edde ngaphezu kwaJesu. Ngaphezu kwaJesu bafake i-laws noma bafake imithetho ethize ukuthi mhlambe ngayo siya-edda siyagcwalisa uJesu. Abanye bazi ukuthi abafile akade kwabakithi befile, uma ngabe sebefile bayahamba baye kuNkulunkulu ngoba basazi kangcono uNkulunkulu, basinusele kangcono uNkulunkulu. Bese thina kumele sikhonze bona ngoba bona sebengale kuNkulunkulu. No bazalwane, it is only uKristu Jesu ofanele indumiso yethu. Uyena Kristu Jesu kuphela ozile emhlabeni wafa efela izono zethu. Wayesenyuke lesiphambanweni uhleli kwesonene sikaNkulunkulu. And uJesu futhi uye futhi obizwa ngamagama kaNkulunkulu. He is called God. Umfundo Hebrews chapter 1 verse 8 uyaveza lapho ukuthi uNkulunkulu kuye your throne is forever. uJesu even ithrone yakhe is forever. So ngamanye amazwi umenza konke lokho ukuthi abe uNkulunkulu, sifanele umdumisa. Siphinde kwesibili sibone ukuthi umfundo verse number 15 ukuthi he is the firstborn. Amen. Noma who is the firstborn of every creature. Amanye amazwi uwokuqala ngesizulu uyizibulo. Yes. So ama-false teachers noma abafundisi balithatha leli verse balifuna ukulifundisa ngendlela e-wrong ukuthi shuthi ngamanye amazwi uyi-firstborn naye shuthi uzaliwe. No, la kuvezwa nje ubukhulu kwaNkulunkulu ukuthi yena he is before every creature. That is why yena a firstborn of every creature, so that yonke i-creature
ibe subject kuye noma yonke creature ibe ngaphansi kwakhe uJesu ngoba yena uvele he is self-existent noma uvele before everything. Yena-ke uKristu Jesu he is God. He is sovereign, mkhulu kunakho konke. So i-firstborn lokhu umuntu okade ethatha mhlawumbe i-inheritance noma ifa la kwabo kube uyena olengamandla. So ngaleyo ndlela kubebizwa njenganomuntu okade eyi-firstborn. Sorry, i-firstborn ibithatha i-inheritance kube iyona ey'ngemalayo mhlawumbe bese iqhubeka nesibongo sakulowo muzi. So uKristu he is the firstborn of every creature. Ngamanye amazwi yonke indalo edaliwe yena he is the first of everything. He is first to worship it. He is first in our lives. Kuyo yonke into uJesu oqala kuyo yonke into. Indalo idalwe after uJesu eseyidalele yena. So abanye bazi ukuthi uJesu mhlambe he is one of abantu abanamandla ukuthi angazidala yena. So amanga wonke lawo. UJesu he is forever. He is self-existent. Akazange azidale. Ngoba yena akaphile enyameni, akaphile esikhathini. He created even time. Isikhathi sibe khona ngenxa yokuthi yena usidalile. In the beginning God created heavens and earth. In the beginning, that is time. UJesu udalile isikhathi. So akakwazi uJesu ukuthi azidale ebedale nje isikhathi. Sine siphila ngaphansi kwesikhathi. So uNkulunkulu ke, so uJesu uNkulunkulu. Verse 15, verse 16 futhi he is the creator who created everything. Siyazi ukuthi ubekhona uNkulunkulu umfunda John 1 verse 1 uyasivezela lapho ukuthi uJesu he is the creator. Yonke into idalwe nguye. Uye futhi osustaina yonke into ukuthi yonke into esibonayo emhlabeni, that is why sinama seasons ahlukahlukene, that is why sine gravity, force of gravity abantu bengadada emoyeni. uJesu ibambile yonke ngezwi lakhe yonke leyonke. Uye futhi owenza ukuthi ilanga liphume lishone, uye wenza futhi ukuthi izulu line, uye wenza yonke into. uJesu uNkulunkulu. So sikhonza uJesu onjalo bazalwane. Asidingi uku-eda yonke lento ade beyifundisa abantu kumele si-ede. Manje basazi ede izinto. Ukhona nje omunye umfundisi wayengirecruit ukuthi kumele ngizokhonza naye. Ungibona nje ngoba ngihamba ngeenyawo bazalwana nginamoto. Yena nemoto ke. Ungibona ngiphethe iBhayibheli. Yangirecruit ukuthi yes uyamkhonza uJesu but se-ede uBhathi khona lapho ukuthi uma ungazokhonza nami lo Jesu thina simkhonza la uzokusuba nemoto yakho. So sekunento ediwe manje ukuthi yes ngiyamkhonza uJesu but sekunento esi-edayo. Ziningi izinto esizi-edayo ekhonzeni kwethu uJesu. Ziningi izinto abanye ba-eda ingcebo, abanye ba-eda i-education, abanye bazibuka ukubona ubuhle babo, iglory nje bazibone ukuthi bangcono, then bayi-ede leyo nto ukuthi mhlawumbe angazi badumisa kangcono bona. Abanye bazibone begcina kangcono umthetho kunabanye. Abanye bathi mhlawumbe ngokuyeka izinto ezidliwayo ezithize bona bamdumisa kangcono uJesu ngoba bona bakudla okuthize. Ngoba nabagcina amasabatha athize, bagcina ama-holidays athize. Then bazibona mhlawumbe bengcono kanti uJesu he is sufficient bazalwane. Ngokukhonza yena asidingi nokuthi kube khona imithetho esigcinayo. Ngokukhonza uJesu asidingi ukuthi siye kudla okuthize singadli ukudla okuthize. Ngokukhonza uJesu sikhululekile kuye singadla everything. We can worship God in every day. Alokhu usuku olubekile ukuthi uzumworship ngomgqibelo, uzumworship ngesonto. Kodwa uJesu umdumisa nsuku zonke ngoba yena he is sufficient. Futhi uJesu uyifanele indumiso yethu ngoba yena uNkulunkulu. Uyifanele indumiso yethu ngoba yena he came uzile emhlabeni ukuthi thina sisindiswe. Hallelujah. So masifunda siqhubeka verse 18 to and verse 19. Sibona lapho ukuthi uJesu he is Lord. Uthi for it please the Father that uthi verse 18 qala uthi and he is the head of the body, the church, who is the beginning, the firstborn from the dead, that in all things he might have the preeminence. For it pleased the Father that in him should all fullness dwell. So uKristu uyinhloko yebandla. Lokho kumenza ukuthi abe iLord. Ngamanye amazwi uyi-Lord of the church. Ngoba yena uyinhloko yebandla. Uma ubuka nje umzimba bazalwane, i-brain isemqondweni, so isekhanda. So wonke umzimba ucontrolwa
inhloko. So uKristu Jesu, he is the controller. He is the leader of the church. So ngamanye amazwi kumele uthande uNkulunkulu because angaba khona umfundisi la ebandleni, but that doesn't mean ukuthi uyena inhloko yebandla. No, uJesu inhloko yebandla. We submit to Kristu Jesu ngoba yena, he is Lord of empilweni zethu. So empeleni bakhe uLord, yena he possesses the fullness of God. Kuye kuhleli ukuphelela kukaNkulunkulu bonke. So bonke uNkulunkulu kuphelele kuJesu. So ingakho kuJesu, he is God. Amen. So ekugcineni kwakho konke lo nkulunkulu esikhuluma ngaye uye futhi osindisa impilo yomuntu. Uye Jesu osisindisayo. Mofunda from verse 20 uzofika ku verse 23 siyaveza ukuthi nathi ebesikade sikude naye uJesu, nathi kade siphile ebumnyameni, uJesu usisindisile, wasisusa empilweni yobumnyama wasifaka ekhayeni. Ngamanye amazwi wasisindisa, wasiletha kuye, sesiphila manje in him. uJesu bazalwane uye osindisayo. Uye bazalwane, who is our savior. Maningi ama-saviors asevelile namhlanje. Abanye bazalwane lo Jesu abamfundisa namhlanje, uJesu obadlisa ngisho inyoka. uJesu obedlisa zonke lezi zinto. Yethu ukhona uJesu useBhayibhelini. And he is clear. iBhayibheli likhuluma ngaye from Genesis kuze kufike kuRevelations. Umuntu ongakwazi ukubona uJesu mangabe efunda iBhayibheli kuGenesis azafike kuRevelations, lo muntu uthi umunye umfundisi ufana nomuntu ofunda iBhayibheli esendlini emnyama. Athi efunde esendlini emnyama ucishile, ufunda iBhayibheli uliphambanisile upside down, aphinde futhi afaka ama-blinders. Because uJesu, he is clear from Genesis kuze kufike kuRevelation, kukhulunywa ngoJesu. So asikwazi ukuthi iBhayibheli lilonke likhulume ngoJesu, yet uJesu singamboni njengoNkulunkulu. It took God ukuthi asinikeze this scripture ukucacisa ukuthi uJesu is our God. So uJesu bazalwane, iBhayibheli iOld Testament iyamemezela ukuthi uJesu, he is coming. iGospel ayamusho uJesu ukuthi he is here. So even nama-epistles amveza uJesu amproclaim ukuthi uJesu, he is coming. Nencwadi iRevelation iyasho ukuthi uJesu is coming again. So lonke iBhayibheli likhuluma ngaye lo Jesu esimdumisa namhlanje. That makes him God. Ngoba asikwazi ukuthi singadumisa omunye uJesu ongeka kwiscripture. So labo Jesu-ke kulula ukuthi basirecruite basithathe because nathi masigula sifuna ukuthi siye la sizolapheka khona. Nathi mangabe sisibona ukuthi siphuwa sifuna uJesu ozosinikeza izimali. Nathi masibona ukuthi sineyinkinga eziningi ezahlukene emndenini yethu sifuna ukukhalela kubona bonke uJesu. Yethu ukhona uJesu, he is sufficient of all those things. Thina uthi uJesu asingahlupheki ngalutho kodwa silethe kuye konke nemikhuleko. So sidumisa uJesu osilalelayo, sidumisa uJesu osiphendulayo zonke izicelo zethu, uJesu uyasiphendula kuzona. So asikwazi bazalwane ukuthi singaduka manje siye sokhonza omunye uJesu, ngoba sikhonza uJesu oseBhayibhelini. So ekugcineni kwakho konke uPaul ufuna ukuveza ukuthi uJesu wanele, he is worthy of worship. uNkulunkulu, uyiLord, he is Savior, uyikho konke bazalwane. Yipho esingayi-add, yini esingayi-add. Abanye emakhaya ethu siyazi bazalwane, thina kakhulukazi izwe elise from African cultures, baningi uNkulunkulu esibadumisayo. Bathi abanye, yes umzalwane siyazi uyakhonza, but nalokhu sikwenza. Yes uJesu siyamazi uyaphila, but nalokhu singakwenza. Singabantu isikhathini esiningi mangabe uneyinkinga nje, mhlambe financial, mhlambe ikakhulukazi kulenyameni, yes uJesu siyakhuleka kuyena, but unga-add something ukulekelela uJesu. So how can ungamlekelela kanjani umuntu oNkulunkulu? Ungamlekelela kanjani umuntu odalile everything? So zonke lezi zinto lezi, imali yethu esicabanga mhlawumbe ingasiza, buhle bethu, philosophy leyakufundiswa, education, yonke lezi zinto, zonke lezi zinto azisho lutho. uJesu Kristu is above everything. uJesu Kristu is worthy ukuthi thina singamdumisa. Bazalwane.
kuyenzeka bazalwane umuntu mhlambe mesezibona ukuthi usenemali eningi abona ukuthi mhlambe usengcono mhlambe bese nemali eningi it is when kubonakala ukuthi ngempela lo muntu uyamworship uJesu. No bazalwane, ungaba nemali egcineni u-end up in hell. Ungaba poor futhi u-end up in hell. I-poverty ne-wealth ayidetermine ukuthi uyakholwa uya kuJesu na. Ayidetermine ukuthi wena ukholwa uKristu usindisiwe. Ayidetermine impilo yakho ukuthi wena uphila impilo engcwele na. Zonke lezi zinto siyazidinga, siyayidinga yesimali. But that doesn't mean ukuthi iyona mali eyenza ukuthi siweshiphe ngayo uNkulunkulu. Siyayidinga education, but that doesn't mean ukuthi i-education iyona into esesingama ngayo ukuthi sidumisa uNkulunkulu through our education. So zonke lezi zinto zivanity, ziyizeleze, ziyaphela. But uKristu Jesu umile njalo. Amen. uKristu Jesu lithi he died once and after that he went to heaven. So bazalwane umile nje bazalwane uhlalele ukuthi one day he will judge us. Ngelinye ilanga lo Kristu Jesu simbona thina as a mere man. Simbona njengomuntu nje okade ezile emhlabeni ukuthi sibukele kuyena impilo yokukholwa. So le mpilo kaJesu phela abaningi abantu akade bemphika uJesu. So lezi zifundiso zithina sezifaka abantu imfundiso eziningi ezahlukahlukene. But yes namhlanje siyakhunduza ukuthi uJesu he is worthy. He is sufficient. Masifunda John 14 sengivala. John 14 verse number 9. Uthi uJesu la uphendula uPhilip. Uthi Jesus said unto him, have I been so long time with you, and yet hast thou not known me, Philip? He that has seen me has seen the Father. And how sayest thou then, show us the Father? So uPhilip, uJesu uphendula uPhilip la ngokuthi uPhilip befisa ukuthi uJesu amkhombise the Father. So uJesu uthi sonke lesikhathi nginani Philip, namanje andikayimboni uNkulunkulu. So uJesu uyasho la ukuthi obone mina already usembonile uNkulunkulu. So ngamanye amazwi uJesu ngokubona uJesu usumbonile uNkulunkulu. So uJesu is sufficient for you to worship. uJesu is sufficient for you to worship. Bazalwane, John 14 verse 9 uJesu uphendula uPhilip ngayo leyo nto ukuthi uPhilip ufuna ukubona uBaba. uJesu uyamtshela ngamanye amazwi I am the Father, yini uBaba. Mobone mina usumbonile uBaba. Amen bazalwane. Amen. Ngiyafisa semakhaya nakho lokuthi sazi ukuthi baningi oJesu abashunyelwa namhlanje. Abaningi babo batholakala eBhayibhelini, badukisa, basusa futhi eNkulunkulwini. Basise kwezinye izinto, basise ekukhonzeni ezinye izinto, sigcine sesiduka sesithanda imali, sigcine sesiduka sesikhonza ingelosi, sesifuna ama revelations amakhulu because thina mhlambe angazi ba great. But nangu uNkulunkulu uyasivezela ukuthi uJesu yena lo seBhayibhelini he is God, he is sufficient. Wanele ukuthi singamdumisa. Ayikho enye inkosi, akukho okunye singakudumisa, uyena kuphela. Amen bazalwane. Amen. Amen bazalwane. Noma singahlupheka okomzuzwana noma usathane eqonda usikwina